Yaba mfowethu, heyi majongo. Mina ngiyayibona inkunzi zalawa TikTok nje ziyakhuluma zibheka le zibheka le. Wake walwa wena uqhathiwe ulwe uthothi nifasiwe la ebhlukweni la. Ya nifasiwe ngentambo 1 meter. Ya faswe ebhlukweni nayo faswe okanye faswe okhalweni nayo faswe ngale. Fasele kuwe. Okanye kugujwe emfuleni, kugujwe phansi kufakwe iy'nyawo kume ngamadolo. Ya kugqitshwe phansi iy'nyawo zigqitshwe. Khala isibhakela lapho. Ya ukhathala ube zimvithi. Ya usibone isikhala ukuthi ngingashaya lapha. Sithuma isandla singayi isigoloza isandla sithi eyi wendoda ngikhathele. Dala ungithuma heyi le mpi ngendla. Hayi. Thola une-grootman ngapha emuva. Lokhu liyakukhumbuza nje indoda heyi kusempini ndoda heyi. Kuyaliwa la. Heyi sempini. Ya ziyakhala. Phela yonke inkani. Cabanga wonke ama-tricks ubuye kusasa uyicele i-match. Ya hhayi angivumi hhayi. Angihlulanga angivumi. Cabangile awulalanga ubusuku bonke ukuthi bekumele ngithi eyi ngambamba ngathi eyi usola revisa sase uyabuyela fika akushaye futhi. Ya awuvumi kuyophela yona iminyaka yokuba semakhaya. Ya sohlangana negoli after 5 years ubuye e-university nami sengiphuma ejele. Hlangana sikhumbuzana-ke lapho sesikhulile-ke sesibadala. Ngiyayibona nje mina iy'nkunzi lapha kwa-TikTok kuthiwa kwasha kwacima khona iy'gugulo khona ayikho yonke into leyo. Woza la ngibonise iy'nkunzi mina.